Silapha ke mona ingane zakwethu njengoba nibona nje ngihleli uNyambose lo sakwamthethwa ebukhosini bakwamthethwa uNyambose lona naye ngokhenwa ebukhosini bakwamthethwa kodwa yena ungwalapha kwaNongoma neyamazi uShalibeti. Umthetho uvame ukufaka impondo ke lona abaningi bayamazi usibalwana. Ngempela ke lo mcimbi weingane zakwethu ozayo ngomhla ka27 ozoxoxa eziningi izinto ngiyezwa ke abantu abaningi bawuchumisa ngendaba yomgangelo kodwa iqiniso lithi kuningi kakhulu okuzobe kuzoxoxwa la okuphathelene nezwe okuphathelene nobudlelwane bethu njengabantu abansundu ukubaluleka kokuhlangana kweKwaZulu izazi izethembe yenza imisebenzi efanele iyenze njengesizwe kungagcini kulindwa uhulumeni kungagcini kulindwa amakhosi kodwa thina njengamadoda senza izinto eyikhombisayo ukuthi nathi sizakhamezi siyafuna lelizwe lephambili uyeza kumsebenzi ngomhla ka27 ngingasho ngithi inkundla le ilungele lo msebenzi ozayo nizobona ubuhle obuzobe bukhona la